Siyacela ke amaphoyisa ukuthi nibavikele laba bantu, nibavikele nje ngokuthi size lapha sesizwile ukuthi kukhona ngisho ingqongqo yakhona la okuthiwa u-Al-Barak. Ngizolokhuza-ke ngizohamba-ke ngiyombona, ngicele ukuthi abangihlelele umhlangano naye namhlanje ngimbone ngimtshela ukuthi kwayena kayena walapha eSouth Africa. Okwesibili akayeke ukubulala abantu. Ubulala abantu lo muntu okuthiwa u-Al-Barak maphoyisa la. Ubulala ngisho wona amaSomali nama-Bangladesh lawa akubo. Uyabulala nje loya muntu. Manje-ke siney'thombe zakhe ehleli ney'dumbe endlini. Ngoba sikhulumi thina ngomuntu, ngoba masikhuluma sisuke sifuna usithathe uyisise enkantolo. Ma usizosivula umlomo nje sisuke sesilungele ukuthi usiyise enkantolo. Sizocela sizohamba futhi siyohlangana nobaba uMkhwanazi siyomcela ukuthi akayibophe le ndoda, ngoba akakwazi umuntu ukubulala abantu azaziwe ukuthi ubulala abantu kodwa kungenzeki lutho. Iphoyisa lisebenzisana no-Al-Barak sicela liyihlangule lisuke eduze kwakhe, ngoba makuboshwa yena kuzoboshwa iphoyisa. Ikhansela elikhokhelwa u-Al-Barak ngizwile nje ukuthi ukhiphe ngisho imali yokuthi le mashi ingabi bikho. Ngahleka kancane kade ungazongivimba entweni eyenziwa yimi, ungivimbe ngokuthi unike omunye umuntu imali. Engane nabaholi abanye bake basibiza lapha esebethe abanye khululekani, sizombiza uphakela nje sofike simtshele ukuthi nikangithini imali, thina sofike simtshele ukuthi akayiyeke yonke lento. Akwenziwa kimi kanjalo, ngiyindoda ngakukhetha lokho engikwenzayo. Ngithanda izwe lami, ngithanda iSouth Africa, ngithanda abantu bakithi mina. Ngikhetha nina phezu kwazo zonke izinto. Ayikho into engingayenza ephambana nani, ningibona noma ningangiboni. Nakho-ke ngicela nikwenze ingane zakithi. Kuthiwa kunendawo la okuhlala khona amahlangane, nenye indawo okuhlala kuyo abantu bakithi laba base-Eastern Cape, amaXhosa namaMpondo. Ngizwa-ke kuthiwa kulezi indawo zombili kukhona ukuxabana. Into engizoyenza-ke ngizohamba ngiyohlangana nalaba abangamahlangane, ngiphinde futhi ngihlangane nalaba abangamaXhosa, ebese sikhanda umhlangano wodwa wokuthi sihlangane sikhulume sibuze ukuthi yini inkinga, bese kulungiswa inkinga, bese kuyiwa phambili. Uma ufuna ukulekelela izwe, ufuna ukuba ingxenye yezinto engizenzayo, ngicela ungabi nayo inhliziyo embi, ngicela ungabi nayo inzondo, ngicela ube neqiniso kuphela, ngoba iqiniso liyakwazi ukulungisa izinto. Nakho thina sikwenzile njengamanje. Ngicela ukuthi wonke umuntu ola eCambridge, wonke umuntu kusasa siseMayfair, sila eCambridge namhlanje kusasa siseMayfair, sinakhona siyocela amaphoyisa ukuthi awabavikele ngokuthi abavikele nje ngento eyodwa. Wemadoda ningayivuli izitolo, ikhona kubavikela lokho, akukho kunye. Ayisekho izitolo zabantu bokufika ufuna iqhubeke ivulwe lapha.
makwenzeka zivulwa sizobuya sizoba nomhlangano nabo. Umuntu mawungahlosile okubi ngaye uyambekezelela ulokhu umfundisa. Sizophinde sibuye sibize wona amaphoyisa sibuze amaphoyisa, niyawazi nomthetho othi umuntu okufika kuleli izwe akavumelekile uku-own ispaza shop. Mayethi amaphoyisa ayawazi lowo mthetho bese sithi yenzani umsebenzi wenu. Kusho ukuthi kusukela namhlanje kuze kushaya umhla ka-31 ngo-12 ebusuku 31 July abantu bokufika babe bekhipha into zabo kulezi zitolo. Umuntu owumastende oqashisa umuntu okufika akabe mcela ukuthi akaphume ngoba akafuni ukuthi axabane nomphakathi wase-South Africa. Uma ngabe-ke sesizwileke ukuthi laba bantu bayagoloza bathi bona ngeke beze behambe bagoloze emizini yabantu. Lalelani-ke nibize thina-ke lapha sisezukuza-ke ngemashi lapha sizoza sizobuza nje ngeke sibenze lutho sofike sibelethe izandla sibuze ukuthi kukwaba la ekhaya kuthiwe kukwamkhize bese siyabuza wena ndoda ngokwabani? Hayi ngokwaBaraka. Kusho ukuthi asizwanga kahle ake siqale phansi. Wena mama uthi kwabani la ekhaya? Kukwamkhize. Wena ndoda ngokwabani? NgokwaBaraka. Mana mfowethu uthi ngeke uphume kwaMkhize awuphinde futhi. Haya nishongo mina baba nishongo. Niyahamba benisalungisa nje. Bazohamba wengane zakwethu siyacela ukuthi amaphoyisa kithi, maphoyisa siyanithanda thina SAPS, siyanithanda EMPD, siyanithanda JMPD, nizingane zakithi. You are facing the same problems that we are facing. You are just men and women in uniform. You are at work. Bonke laba abagada abantu bokufika sicela beyeke. Bonke laba abagada abantu bokufika sicela beyeke. Security companies namhlanje umhla ka-29 28 sorry. Namhlanje umhla ka-28 inyanga iphela ngomhla ka-31. Vele lenyanga uzokukhokhela usuyisebenzile. Yeka-ke ukumgada kusukela manje kuya phambili ngoba vele asifuni ukufika ama-security akithi eseme ngaphambili esebhekene nathi. Asikufuni lokho ngoba kubi, akuyona into enhle. Noma ngabe siyathanda ukulwa ngeke sikwazi ukulwa mase kukhona owakithi osengale ngaphambili. Sicela iy'nsizwa zakithi ey'namandla osomabhizinisi bale ndawo yasePalmridge ney'ndawo ey'seduzane. Sicela nibe nesibindi, ama-taxi owners anayo imali. Sicela nibe nesibindi, hambani niyothenga isitokwe, nifake abafana la bebhekeleza izitolo. Lekelelana abantu bakithi. Siyacela osomabhizinisi bakule ndawo siyabacela. Nazo iy'ngane zakithi zamantombazane ziyakwazi ukuluka, nazo zingakwazi futhi ukuba nama-tuck shop. Sicela niyisize iy'ngane zakithi. Ezinye izingane zamantombazane zibheke imizi, akusebenzi muntu emakhaya kubo. Siyacela osomabhizinisi abamusa ukuhlala phezu kwemali, abamusa ukujola ngemali, abalungise izwe, abalekelele izwe. Nazi iy'tolo akufakwa abantu bakithi la kwabona qobo osomabhizinisi abalungise lawo amabhilidi kube o-cash and carry akuzo-order kubo lezi ngane zakithi zibuye zibe ney'tolo zibe nama-tuck shop. Sicela kini bosomabhizinisi bakithi abantu abayeke ukuba ngamabhoqolo belokhu bedubulana bodwa erenki. Nawo umsebenzi abayeke abantu bakithi ukubulalana bodwa. Nanka amadoda agoloze nezwe la, ake nikhombise ubunsizwa nifane nami ningabi nanjani. Ubunsizwa bangempela yilokho bokulwenizwe. Ubunsizwa bangempela yilokho bokuvikela amantombazana akithi angenamandla ahlukunyezwa yiwo lamakwelekwele lawo. Ake beyeke abantu bakithi ukubulalana bodwa. Iphoyisa lathatha isifungo lathi liyosebenzela iSouth Africa, liyolwela iSouth Africa. Sicela ukulibona nikwenza-ke lokho. Ngicela njengoba niyiphethe kahle kanje ngoba sisazoqhubeka sihambe. Ngicela niqhubeke niyiphathe kahle kanje.
kune-interview encane u-5 minutes efuna ngime lapha egaraji ngikhulume nayo ngiphinde ngiqhubeke. Nizobona ukuthi ngishiye bonke abantu bami la, ngihambe nabantu ababili lapha, ngishiye nemoto ukuthi angihambi ngoba ngiyanazi ngizosenhlalo sengiyabaleka. Angibaleke. Egaraji indawo equiet ngenza i-interview bese ngiyabuya. Kodwa ngicela ukuthi siqhubeke sihlabelele, siqhubeke sihloniphane. Ngicela singahambi ko-pavement. Ngicela kungahanjwa ko-pavement. Ngicela sihambe imashi yethu ibe nkulu ibe yinde. Ngiyamthanda ingane zakwethu ngikhethanile phezu kwayo yonke into. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think after watching this video. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.